أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم. Africa my home, Africa my continent. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa, ukuthi yonke into engizoyikhuluma la ivule amehlo kwabaningi. Ngiyazi ukuthi kukhona abanye lamazwi esiwakhulumayo angahlali kamnandi kubo, abazenzi bangena umoya wokungafuni ukulazi iqiniso noma belibona. Ngicela ke Allah angivikeleke kusathane ongathandwa. Yonke into engizoyikhuluma la ngizoyikhuluma egameni lakhe, Allah umveli nqangi, umdali weinto zonke, onomusa, onesihawu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngiyanibingelela ngithi ukuthula kube kini nonke ma-Afrika mahle, nomusa ka Allah umveli nqangi, ungikhona umdali weinto zonke, nezibusiso zakhe zibe phezu kwenu nonke, indawo ngeindawo, amakhaya ngamakhaya, yonke indawo lapho kufinyelela khona lenkundla yokuxhumana ebizwa ngo-YouTube. Ngithi ukuthula makube kini nonke. Ngiyanibingelela ma-Afrika mahle. Indaba engizoyikhuluma la ijule kakhulu, ngoba namhlanje ngiphosa inselelo kuwo wonke umuntu esa-Afrika, if not umhlaba wonke. Kodwa ngoba ubaba Ayanda Msweli uyayathi Africa my continent, athi Africa my home, nami ngisho njalo ngithi Africa my continent, Africa my home. Ngoba njengomu-Afrika ngizokhulumela ama-Afrika, ngeke ngikhulumele umhlaba wonke, kodwa umhlaba wonke umoshekile. Kodwa ngizokhulumela ama-Afrika ngoba ngise-Afrika. Inkinga engizibuza yona ukuthi kubo bonke abantu abakhona la, ngizothi siphecelezi South Africa, ngingasathi Africa, ngizothi South Africa ngoba ngise-South Africa. Kubo bonke abantu abala e-South Africa, injulabuchopho esinazo la, osolwazi esinabo la, onjingalwazi esinabo la, yini ndenza ukuthi lento le bangayiboni? Noma ngempela iqiniso bahleli phekwalo belazi, noma ngempela basithekile ababoni? Umbuzo omkhulu uthi ma-Afrika mahle, kwakhala nyonini? Kwakhala nyonini ngempela?
ayikaze yenzeke into enje. Ngendlela abantu be-confused ngakhona, ngendlela abantu bexakaniseke ngakhona, ngendlela abantu bedungeke iy'ngqondo ngakhona, kunzima ukubona idube ukuthi linombala omnyama nombala omhlophe. Uzothi noma umkhombisa lona elibhekile idube ukuthi linombala omnyama nombala omhlophe, alale phansi ngonyawo, aphika alale phansi ngonyawo, wathi ayikho lento oyikhulumayo Mbatha, amampunge elibhekile. Ilento esikhuluma ngayo ke la. Ngizophinda futhi ngicacise. Njalo mangabe ngiqala ngolimi lwesi-Arab. Kungani ngiqala ngolimi lwesi-Arab? Ngoba isambulo sokugcina sembulo asalethwa kithi emhlabeni ngolimi lwesi-Arab. Ngisuke ngizama ukubonisa abantu ukuthi ngiquote from the original. Anginanazi la ngiquote khona. Ngiquote from the original. Yingakho siphosa inselelo kubantu abasebenzisa iBhayibheli ukuthi liphe le-original. Yingakho njalo mangiquote nge-Arabic ngoba isambulo sokugcina masize emhlabeni seza ngolimi lwesi-Arab. Lo mprofethi kwakuyi-Arab, Afrika kodwa oyi-Arab, owayekhuluma ulimi lwesi-Arab. Okungulimi lwethu sonke mangabe uthi uyabheka ulandelele umnyombo womlando wethu la saqhamuka khona. Khumbula ama-Afrika ukuthi uNkulunkulu noma uYahwe noma umdala weinsuku noma umvelinqangi, uma ngabe abantu sebone kakhulu, uthumela isithunywa sakhe igama laso kunguNoah. Wayethi uNoah kayobatshelana abantu ukuthi indlela asebekhonza ngayo ezinye izinto ngaphandle kwakhe isimnengile, akasayithandi. Usethumela ke manje isithunywa sakhe ukuthi batshele Noah ukuthi lento lena mabayiyeke. Bamhleka uNoah njengoba besihleka namhlanje. Bambiza ngawo wonke amagama. Bathi umadala, uyahlanya, uza nemlingi ebhedayo. Khumbula ke eMafrika ukuthi uNoah watshela abantu ngobunye bukaNkulunkulu ukuthi bayeke ukukhonza abanye uNkulunkulu for 950 years. 950 years. Abantu abamlalela abafiki na ku100 after 950 years. Umndeni wakhe lo owawunaye emkhumbini. Khohlwa ke into eziningi ke eMafrika. Awukafiki wena ngaleso sikhathi. iBhayibheli alikafiki kuwe lele sinalo manje, lele ngiliphethe manje, uKing James Version. Akakafiki kuwe. Awukabikho wena ngaleso sikhathi. Uyababhubhisa umdali abantu abangenzi kahle abakhonza abanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe, abangalalelanga isithunywa sakhe esinguNoah. Kuqaleka ke manje inzalo entsha noma izizukulwane ezintsha ziqhamuka lapha kuloya mkhumbi loya, kulabantwana bakaNoah. Thoba bebathathu, kwakuHamu, kuSamu, kuJafet. Sonke njengoba sigcwele umhlaba, njengoba ngithi singaba kwaMdluli nje, siqhamuka lapho kuloyo mkhumbi loyo sonke. Awukukhohlweke eMafrika ngeenkolelo manje ezikhona. Ubheke manje, uthathe iatlas, uthathe imap, ubheke izwe manje lelo kuthiwa umkhumbi kaNoah walenda khona noma wehlela khona mangabe kuqala kuphela uZamcolo. Kuthiwa usentabeni bebizwa ngeArarat Mountain. Kuthiwa wafika wanombela kuleyo ntaba leyo umkhumbi loyo. Kuthiwa ke lo mkhumbi loyo ngendlela umkhulu ngakhona uphakathi kwamadolobha amathathu noma amazwe amathathu. Elokuqala kuthiwa iArmenia,
elesibili kuthiwa yi-Iran, elesithathu kuthiwa yi-Turkey. Kulapho mina nawe sidabuka khona, singaba kwamdluli nje, sithanda singathandi sidabuka lapho. Awukukhohlwe yiko konke-ke osekukhona manje osekudukisa ama-Afrika amahle, njengoba bezamile nje ukuyintshontsha i-Saudi Arabian Peninsula. Banamhlanje mabesikhohlisa bathi se-Asia, mabesifundise ey'kolweni. Uma sibabuza abasifundisayo ey'kolweni ukuthi manje uma ngabe i-Saudi Arabian Peninsula wonke lamazwe la okubonakala ngawo ukuthi izindaba ezingcwele zenkolo ziqale khona, ziwumsinzi okuzimilela khona, umnyombo udabuka khona, njengoba sebewuhlukanisa manje bethi awukho eAfrika, nathi siyavuma kodwa siyabona ukuthi into engekho. Kungani ngisho njalo? Uma sifunda emlandweni sithola ukuthi ulwandle olubovu lungakabikho, iSaudi Arabia yayihlangene neAfrika njengoba isahlangene namanje, hlukaniswa nje ulwandle olubovu kuphela. Kwase kwenzeka lento okuthiwa yini, ukuzamazama komhlaba noma kwaqhekeka umhlaba. Yanyuka-ke manje iSaudi Arabian Peninsula, kwavuleka-ke manje umsele noma kwavuleka amanzi lapho siyibiza khona ngolwandle olubovu. Kodwa iqhekekaphi? Iqhekeka kuphi? eAfrika. Ubufakazi baloko, uma usuka eGibhithe uya eSaudi Arabia, uyaya nangebhayisikili, uyaya nangemoto, uyaya nangeinyawo. Sikutholaphi lokho? Siyathola ukuthi ngezikhathi zokuhlukumezeka kwama-Muslim okuqala, uma ngabe isithunywa sikaMdali sifika sizotshela abantu ukuthi abayeke ukukhonza izithombe, abayeke ukukhonza abanye onkulunkulu, baqala babahlukumeza, baya e-Ethiopia ngeinyawo. Besuka kuphi? eSaudi Arabia. Bafika kanjani kanti overseas? Kudlalwa ngathi simunqa okungokwethu, sinekezwa izinto esingazazi. So between i-Red Sea ne-Mediterranean Sea, ulwandle olubovu nolwandle olukhulu, kunebhlorho ebizwa nge-Suez Canal. Through that Suez Canal, lelo bhlorho lelo, uyakhona ukuthi mawusuka eGibhithe uwelele eSaudi Arabia. Uyakhona ukuthi mawusuka eSaudi Arabia uwelele kuphi? eGibhithe. iGibhithe kuphi? ise-Afrika. Abantwana bakwa-Israel uma ngabe bephuma eGibhithe beye eKhanani, bacrossa ulwandle olubovu, becrossela ngaphesheya, hayi kwenye continent khona la eAfrika. Kodwa namhlanje siyakhohliswa kuthiwa iSaudi Arabia ise-Asia. Ngani? Ngoba kufihlwa lo mnyombo lo thina singabantu abamnyama noma thina singama-Africans okungafanelanga ukuthi siwazi. Ngiyaphinda futhi ngithi kwakhala nyonini eAfrika. Kuba bonke abantu esengibalalelile, makubaba Ayanda Msweli, ngiyayizwa into ayikhulumayo. Ngiyayizwa into ubaba Ayanda Msweli ayikhulumayo. Uthi ubaba Ayanda Msweli akusuke okungemuva kubuye ngaphambili kubonwe yibo bonke abantu. Kusuke okungaphansi kwetafula kubeke phezulu kwetafula kubonwe yibo bonke abantu. Bese abantu beyikhethela ukuthi leqiniso leli liphambi kwabo benzani ngalo. Bese kuba ubaba uBishop Joshua Mapongo, uvela ngikhumbuza umkhulu wamaqiniso. Uyihlaba esikhonkosini, uyibeka njengoba injalo. Manje into engizibuza yona ke manje ukuthi bafowethu, ma-Afrika mahle, Africa my home, Africa my continent, konakalephi? Kwakhala nyonini? Kungani singaboni?
kanti uSathane unjani? Uma sifunda embhalweni kwiQuran engcwele sithola uAllah umvelinqangi ethi Bismillahirrahmanirrahim Inna shaytana lil insani aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Ngempela uSathane kubantu uyisitha esisobala, ngakho ke mthatheni njengesitha. Manje ma-Afrika kwalaphi ukuthi uSathane simthathe njengesitha? Kungani sithatha uSathane simgodle khwapheni simfukamele wena wabona inkukhu ifukumela amachwanayo? Kungani senza lokho? Ingabe ngempela kuyimvelo kithi thina ama-Afrika ukulwa impi kamabuyaze? Is it really in our nature to fight a losing battle? Uma sifunda incwadi eBhayibheli encwadini yeZaga uthi umdala weinsuku abantu bami bayahlupheka ngenxa yokuswela ulwazi noma ngenxa yokungabi nalwazi. Ithini kimi nawe leyo nto leyo? Give it calls for concern. Kimi ithi mbatha vula amehlo. Ikhona into ofihlelwa yona la, ikhona into ongaboniswa yona la. Ngisaphinda futhi ngithi bayingcosana. Njengoba nje South Africa siwu65 million bafowethu. U60 million wonke awuboni. U60 million wonke awuboni. Sisele nje ngo5 million ovula amehlo obonayo. U60 million wonke u60 million awuboni bafowethu. Bafowethu nodadewethu, bomama nobaba, bogogo nabomkhulu. Bantabethu ngiyabuza. Kuma-Afrika njengani ngithi mina u60 million wonke awuboni na? Kuphakathi kokuthi u60 million wonke awuboni noma uyabona wenza ngamabomu. Ekugcineni sonke singaba kwamdluli. Sizodlula kulomhlaba. Ngangithe ngeke ngibiza abantu ngamagama noma ngeyibongo. Kodwa manje ngiyayiphosa inselelo bafowethu. Ngiyayiphosa inselelo. Nginombuzo ngempela obheke kwiAfrika yonke jikelele, if not umhlaba wonke. Ngiyaphinda futhi. Ingabe ngempela kuyimvelo yini yethu thina sizwe ukuthi silwe impi kamabuyaze? Sihlale phe kweqiniso silibona silibhekile. Kanti uSathane unjani? Ngoba umdali uyasitshela ukuthi uyisitha sethu esisobala akafihlekanga. Kufanele simthathe njengesitha. Kungani thina simgodla uSathane simgodle khwapheni? Sizokhohliseka kuze kube nini bafowethu? Ayayikhulumela manje amaRoma Katolika labo kuyiba basidukisile bathi saniqambela amanga for 2000 years, siniqambela amanga sinitshela into engekho. Kodwa abantu bakithi bayaqhubeka. Ayanitshela amaRoma ukuthi idube limhlophe libuye libe nombala omnyama. Kodwa abantu bakithi bayaqhubeka bathi hayi khona thina sayatshela ukuthi idube libomvu. Sisayibambe lapho thina. Hayibo, sasinikhohlisa for 2000 years. Sinitshela ukuthi idube libovu. Sesiyanitshela ke manje vulana amehlo. Idube linembala emibili omhlophe nomnyama. Hayi thina sibambele entulo. Sayakhuliswa thina ngokuthi idube libomvu. Sisayibambe lapho. Ma-Afrika mahle. Ingabe ngempela kuyiqiniso? Mina ngiyathuka ngempela ukuthi uSathane angacolonize umqondo wabasakazi bonke. Abasakazi bonke wonke ama-radio station. Imqondo yabo uSathane uyicolonizile esebenzisa amaRoma Katolika. Angeke ngisathi ngamaRoma ke manje ngoba ayazikhulumela manje ukuthi sanikhohlisa for 2000 years. Angisazi ke ngizothi usebenzise bani ke manje ngoba nanka amaRoma ayayikhulumela.
upho ubukhuluma bume uthi sinikhohlisile ma-Africans, sinikhohlisile abantu emhlabeni for over 2000 years, sinikhohlisile, kodwa still abantu abafuna ukulalela, abafuna ukubona. Uma ungangikholwa ngena ku-YouTube ubhale ukuthi 20 secrets the Vaticans doesn't want you to know. Ubone izinto ezivela laphayana. The Vaticans ama-Italians, ama-Romans, those are the Vaticans. Ngisaphinda futhi, bheka i-distance. Uma ngabe usuka e-Israel noma usuka eGibhite noma usuka eNazaretha noma usuka eBethlehem laseJudiya uya e-Italy, bheka i-distance. Yibo-ke laba bantu laba abasikhohlisayo, yibo-ke laba bantu abasilahlisa ubuzwe bethu, yibo-ke laba bantu laba abasilahlisa ubuthina. Ngisaphinda futhi, ingabe ngempela kuyiqiniso ukuthi bonke abasakazi, kuwo wonke ama-radio stations, kuwo wonke ama-TV stations, ngishilo ngathi manje ngizobabiza ngamagama engibakhumbulayo, engingasamkhumbulanga kodwa uyazazi ukuthi uwumsakazi. Ingabe ngempela kuyiqiniso ukuthi uSathane usicolonize ngaleyo ndlela leyo, sicindezelwe ngaleyo ndlela leyo, uSathane usibeka isandla sakhe sensimbi ngaleyo ndlela leyo emqondweni wethu ukuthi ngempela asisaboni ngempela ukuthi kwenzakalani. Abasakazi bokhozi, iGagasi FM, ngingabala ngingaqedi, Jozi FM, Metro 5FM, ngingabala ngingaqedi, Nkwenkwezi, Ligwalagwala, Parafara, you name them, iAfrika yonke. Usuthi ngempela kuyiqiniso bafowethu ukuthi uSathane ngempela usesiwine ngaleyo ndlela leyo, ukuthi noma ngabe sesitshelo sesibonisa ngempela iqiniso elisobala, asifuna ukulamukela, silibhekile bafowethu, asifuna ukulamukela. Simple thing esishoyo kubantu bafowethu, igama elithi Jesu yinto leyo ekhandwe ama-Roma Katolika, nelithi Jehova onkulunkulu labo abakhandwe ama-Roma. Angazi ukuthi ngibeke kanjani lento. Igama elithi Jesu negama elithi Jehova igama elingakaze libe bikho, elingeke lize libe khona. Yinto nje eyakha ithuluzi. Wena wabona iWheelspan leyo khipha amasondo emoto. iWheelspan uyisebenziselani? Ithuluzi nje lokuthi ukukhaqa amasondo emoto, mawuqeda ukukhaqa amasondo emoto ushintsheke isondo leli ubuyisele elinye isondo leli eli-right elingahlatshiwe. Mayiqeda lapha iWheelspan uyayithatha uyiphose ebhuthini usho nokuthi thank you. uJesu noJehova ithuluzi elinjalo elisetshenziswe ama-Roma ukuthi mina nawe ma-Afrika omuhle singalinge silazi iqiniso. Nabalibonayo baliphikise belibona. uNkulunkulu munye, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. La ilaha illallah, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle lika Allah umvelinqangi umdala wey'nsuku. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Nanti iqiniso ekufanele ngabe sihleli kulo bafowethu. Lento isebala bafowethu okwempahla yembuzi. Khuluma isiZulu manje ungizwile ukuthi ngithini. Isobala lento kwempahla yembuzi ayifihlekile. Kodwa kungani bafowethu? Usukuthi kumnyama ngempela ebusweni benkawu kubo bonke abasakazi abayiboni lento. Kubo bonke abantu abayibiza ngama-motivational speaker. Baba uLinda Sibiya, Kokheli Yami, Mr Magic. Cela ukunibiza ngamagama ngiphosa inselelo kini manje. Baba uSthembiso Zondo, Kokheli Yami, uma ngilalele ama-motivations wakho ngiyavuseleleka emoyeni, ngoba ukhuluma izinto eziyizo.
Baba uLungisani Mavundla, ciko lakithi mfowethu, unyaka wesithembiso ungiphilisile ngane yakwethu, qiniso lihle. Ngiyawulandela ke uMavundla Media, ngiyayibona imisebenzi yakho iyenzayo ezweni namagalelo akho. Babu Ayanda Msweli, ngiphosa inselelo manje. Mama Lady D, uDudu Khoza, Sisumroza, Baba Khathithe Ngobe, Chathu Godo. Shilo ngathi ngizobiza abafikayo emqondweni wami. Babu Reverend Vusigama, we trust in Christ, we living in Christ. Babu Themnkosi Mendoza Mbatha, we blessing in Christ. Nawe mfowethu Andile Mbatha, ngiyanibiza nonke nganze kwethu. Ngithi isikhathi sesifikile sivule namehlo. Konakele la ngaphandle singamvumeli uSathane. Bhutulinda Ntuli, mfowethu la ukhona, ngithi isandla sidlula ikhanda. Wena ngangifunda nawe eklasini. Ngangifunda nawe eklasini wena ezibambele. Ngithi bafowethu kwanele manje. Ingabe ngempela uSathane uwine ingqondo zabasa, no, angithi uyiwinile, ngizothi uyiwinile kodwa abasakazi, abafundisi, babushabalala ku believers in Christ. Ngakubiza nkokheli yami, ngithi asivuleni amehlo. Nangu uSathane enqoba, nangu amaRoma edlala ngathi sibhekile, sivumelani kudlalwe ngathi sibhekile. Ngiyaphinda futhi, igama elithi Jesu, Jesus, Jesus, God, Jehovah, into le ekhandwa amaRoma. After 500 years uJesu ehambile emhlabeni wenyukele ezulwini. Ayikho le nto leyo. Ngisaphinda futhi, ngena ku Google uthi what is Jesus original name, uzolibona uYeshua ngolimi lwakubo, akakazi abe uJesus. Ungene futhi ku Google ukuthi what is God's real original name, uzobona igama lakhe ukuthi ubani, uYahweh. Akakaze abe uJehova. uJehova noJesu amathuluzi obusathane obukhandwe amaRoma, babuletha kithi ngoba bengafundisi lazi iqiniso njengoba linjalo. Sawela ke nathi Nkosi yami, ngokungazi nathi siyadukiswa singaboni. Kodwa ke sekuyisikhathi manje bafowethu samaqiniso. Babu Hawu Mbatha, Babu Mfundisi uMpungose, Babu Pastor Khathithe la ukhona, Sisuzanele waKambokazi. Ngiyanibiza nonke ma-Afrika mahle, ngithi kwanele. Sister Rebecca Maluphe la ukhona, ngiyanibiza bafowethu, ngithi kwanele. Nazi inamba zami, 078 214 3189, 078 214 3189, 061 458 5537, 061 458 5537. Ningithinte bafowethu, sihlanganeni silungise izwekazi lakithi lase-Afrika. Kwanele manje, basikhohlisile is enough. Iqiniso liyavela manje, likhona la likhona la iqiniso, alikho ekudeni bafowethu. Kodwa balihlanekezele, baliphendukezele ukuthi mina nawe singaliboni. Mfundisi wami babuzikalala eSnake Park la ngikhona, ngithi sondela baba isikhathi. Baba uMtshali eMidlands, kodwa ngikwazela eSnake Park, ngithi sondela baba.
konakele. Babunene eSnake Park ngithi sondela baba, ngishilo ngathi ngizonibiza ngamagama nginibize ngeyibongo manje. Mfundisi uPhelelani Khumalo, khona usihlele ngibone kulo abathi ukota 2. Mfundisi uMduduzi Shabangu, baba uSiphiwe Ntanda, ngiyanibiza ingane zakwethu, ngiyanibiza bobhuti bami, ngiyanibiza bafowethu, ngiyanibiza bobaba bami, bomkhulu bami, bogogo bami, bomama bami, ngiyanibiza nonke ma-Afrika mahle. Ngithi asihlanganeni, basikhohlisile kwanele. Ngiyazi ukuthi ngeke kube lula kwabaningi. Iqiniso vele liyababa, alimnandi. Kodwa masifunda iBhayibheli lithi umuntu iqiniso liyamkhulula. Ayekho umuntu okwabulawa iqiniso. Lento engiyikhulumayo bafowethu mangabe zingekho eBhayibhelini, uma ngabe ningaziboni, yishoni nginikile inamba zami. Yishoni ukuthi Mbatha siyangena eBhayibhelini lento eyikhulumayo thina siyiboni. Bafowethu sidukisiwe. Ubuthathu bukaNkulunkulu yiSatanism bafowethu. Ubuthathu bukaNkulunkulu yiSatanism. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Igazim leyo nto leyo kahle kahle. uNkulunkulu oziqu intathu yini yona leyo nto leyo ngempela? Mawusohleli nje nawe uzibuza wena. Uma ngabe kungafika nje umuntu uze bekufonele bethi nanga umuntu uclaim indle yakho uthi indle yakhe le, ungenze njani? Ungalo kunqamuka izandla uhamba amakhotho ubhadala imali iphele zonke. Kodwa wena uyavuma ukuthi kuthiwa okudalile umdala weinsuku umenzi wento zonke ukuthi uhlukene kathathu. Uyavuma wena kukhulunywa ngomdali wakho kanjalo. Ngempela iIQ yakho kahle kahle inzani iyasebenza iIQ yakho. Umqondo wakho your intellect basho njalo abelungu abafundile. Bathi your intellect, your IQ iyasebenza kahle ngempela. Uma ngabe wena ungavuma umuntu uma ngabe ezoclaim imoto yakhe athi hey wendoda imoto yami le, ungahamba amakhothi ngokuthi umuntu nanga uclaim imoto yakho. Ucabanga ukuthi umdali uyavuma ukuthi umkhulumele into angezona? Uthi umdali yonke lento abayikhulumayo they say it bighayri ilm, ngaphandle kolwazi. Abanalwazi abakhohlisiwe nabo. Manje bafowethu iqiniso selifikile. Sivumelana ukukhohliswa. Ngiyayiphosa inselelo kuba holy. Ngiyayiphosa inselelo kuba party. Ngiyayiphosa inselelo kubafundisi. Ngithi bafundisi asiyekeleni ukufundisa siphenduke sibe abafundisi. Ngoba uJesu mayekhuluma noma uYeshua uma ekhuluma nabafundi bakhe uthi hambani nenze izizwe zonke abafundi. Akazange athi nenze izizwe abafundisi. Akazange. Ifunde. Hambani nenze izizwe zonke abafundi, hayi abafundisi. Ngiyayiphosa inselelo sizwe simnyama. Ngiyaphinda futhi. Baba uLinda Sibiya, Mr Magic, you are my hero baba. Baba uSthembiso Zondo, you are my hero. Baba Ayanda Msweli, you are my hero. Pick up.